Wengane zakwethu nginibingelele nginamukele kuzo zonke indaba la kuzofika khona le video isigameko esithuthayo esivele namhlanje udaba kwelengane eshona ngendlela ke engaqondakali maqedwe abazali bayo bayingcwaba ke bebodwa. Umama nobaba wengane bebephuza ebusuku bonke ke endlini yabo ke ingane yabo eneminyaka noma ke ena 5 months ibilele ke sebedakwe kakhulu noma ke kade belele sebedakwe kakhulu. Theke mangabe kudamuka utshwala ezitatha ke umama wengane wabuza ke kuyisoka lakho ukuthi iphi ke ingane isoka lathi ke ingane isivele ke yashona futhi ke kumele bayingcwabe khona manje nangempela ke bayingcwabe eceleni komuzi. Indoda yathi ke engalinga tshela abantu ke ngale ndaba wesifazane hlulekile ukuzibamba ke wahamba wayosho ekhaya kuba bamthatha ke bahamba baya naye police station beyobikela ke amaphoyisa beza nawo kwambiwa ke satholakala isidumbu sengane base beboshwa ke bobabili. Lento ke yenzeke kwadukuza izindaba ke lezi thulisa abantu abaningi evele namhlanje wengane zawufisa ukuthi ngizuvula khona umbono wakho uthi ngicabanga ngalo daba hlanga lapha ku comment section.